igama lami nguPrincess wakahadebe. Usuku lesigameko sami noPhakamani akukho lula ukuthi ngingakhuluma ngakho emoyeni ngenxa yesimo senkantolo kangangokuthi bebengadingi ukuthi ngingakhuluma nomunye umuntu ngaleli cala ngingakhulumi naye uPhakamani. Kangangokuthi njengoba sizoya khona angazi ukuthi isimo sizoba kanjani mabethola ukuthi kuwe kwaba nokukhuluma njengalokho ngoba kunanokucindezeleka okukhona kumina. Kepha engakusho nje ukuthi ngingasho ukuthi bengikwi-relationship etoxic ngibe kunzima ukuthi ngingareporta mhlawumbe uma unga-understanda kunzima ukuthi ureporte yabo umuntu uthonana naye ngoba usamthanda awazi ukuthi yena kuzokwenzakalani kanti uba kwazi kwagcina kwafika kulesi simo-ke kwaba ukuthi-ke nangoku seyangibophisa-ke ngabe ngiyakhuluma kakhulu kodwa manje ngivinjelwa isimo nami. Kepha nginamazwi nje ebengifisa ukuthi nje ngiwadlulise kakhulu kuyena naye ngifisa ukuthi awamukele nanoma engangawamukela namhlanje noma engangawamukela kusasa kepha angizophela amandla ngizolokho nje ngiqhubekile ngizithobile kuyena. Namazwi ngifisa ukwadlulisa kuyena uPhakamani Sibiya ngifisa ukusho ukuthi nje ngiyasithoba kuyena ngiyaxolisa kakhulu ngiyalibona iphutha lami umonakalo wenzekile kakhulu kepha nje ngiyazifisa ngiyasithoba ngizimisela ukuthi ngingenza noma yini engenza ukuthi naye abone ukusithoba kwami ukuthi angisithobi ngokusho nje ngomlomo kepha ngisithoba nangezenzo. Ukuxolisa kwami kusuka ngaphakathi ekujuleni njengamanje angizimisele ukuthi ngikhombe ngicabange ukuthi hayi mina kwenzekeni mina ngibe naleyo pride leyo njengamanje mina angungisizi lokho kweziyena nanoma ekhomba nanoma ebona ukhomba amasikazi lawo enzeke ngesimo sokuthi thina besinengxabano. So ipride mina njengamanje angeke izingisize ngalutho ukusiza into ezosiza mina ukuthi mina ngiyibone iphutha ngisithobe naye ukuthi ngiyasithoba ngalawo mazwi ngifuna ukusho ukuthi lokho engikhulumayo kusuka ngaphakathi enhlizweni yami. Njengoba kade esho nje ubhuti Mdu esho ukuthi nje hayi umshushisi umupha ngani kwangempela futhi nje impela ngicindezela ngakhona kangangokuthi angikwazi nanokukhuluma izinto ukuthi mhlambe into yasukaphi yena ufuna lokho akufunayo manje nanokuthi uma usenkantolo kuvele kuthiwa hayi isho yes isho no awukwazi ukuchaza lokho ukuthi hayi kwenzeka kanjena lento yasukaphi abafuni konke lokho bafuna ngale ndlela bona abafuna ngayo. Ingakho ngithi nginokucindezeleka mina angikwazi ukukhipha usenhlizweni yami kodwa nje kulokho angifuni ukuba lakho mhlambe yona ndlela inkantolo esebenza ngayo mina sengimi kulokho ngibhekene nakho umuntu engaba nenkinga naye. Hayi ngakusho nje ngoba angaxoli kahle but ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuyokwenza leyo process le ngingayazi ukuthi yobiqhamukapi nami kodwa angazi ukuthi ngathini njengamanje ngoba kuningi kakhulu. Yena sihlanganile naye nanomndeni wakho ubukhona nowami umndeni ubukhona yobumalume khona njengamanje bengeseka kona bengekho right because kuningi engicabangayo njengamanje and ezinye izinto angifuni ukuthi lokhu ngicabanga kakhulu ngoba manje lezi zinto ziyangibulala zingilimaza ngaphakathi. So manje mina mele ngiyisebenzele phekwe ngizothini mele ngisebenze phekwe simo sami ukhombisa ukuthi no njengomuntu nami ngicabanga ukuthi no ukuze ngikwazi ukuthi ngiphile ngikwazi ungahlukumezeki iziphi izinto kumele ngihambe kuzona ezokwazi ukuthi zingisize ngakusasa. So ngiyanizwa nje nakhuluma ngiyakuzwa nje konke lokho nikhulumayo kodwa-ke it's fine. Le toxic relationship angiyazi but ke methi yaxolisa ngiyakuzwa lokho akushoyo. Engifisa ukuthi kwenzeka njengamanje ukufocusa kumina ekuthenini ukuthi ngiyacela iSouth Africa yonke ilule isandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze le operation isurgery yakhona le yobuso nasemzimbeni ngikwazi nami ukuthi ngibe ngconywana kulesi simo engibhekene naso njengamanje mhlawumbe lokho enhlizweni ngingangikhulula kancane ngikwazi ukuthi ngibhekane nabantu nobuhlungu engibhekene nabo njengamanje. Udokotela wayethe ingaba imali engango-800,000 but ke naye wayengekho 100% sure ukuthi ingaba ngaphansi noma ngaphezulu.
So ngiyafisa nge-South Africa ukuthi ilule isandla kuleyo ngxenye leyo ukuthi ngikwazi ukuthi ngifinyelele kuleyo mali leyo ukuthi ngikwazi kulunga. Izinto engigcobayo angigcobi nje nanoma yini, kuno cream engibafakayo ukugcoba wona emzimbeni. Nanensipho yokugeza angigezi ngo sunlight laba no Protex. Ngicela ngiyaxolisa kuloko. Kodwa nje ilezo nsipho kanjalo engena perfume engisebenzisa ngoba even ne perfume angiyifaki, angigcobi, ngicina nje nge-roll on pen. Nanomzimba nje wami njengobuluma nje, so kunezinto ngiyazi ke bangifundisa nodokotela ukuthi mase kanje kumele ngenze kanje because kumele ngigcobe kathathu a day. So manje kushuthi kumele ngihlezi ngiclean, abantu abaningi banokungibona sengihlezi ngiligeza.